sizi ngake ukwesaba ukwesaba kungembe athake phanga angingesabi ngakathela kimi umoya wamandla ake ngiyawehlula esikhothini sosiye. Bantwana benkosi, ngethuswa izwi elikhulunywa ubaba elithi kungenzeka yini ukuthi simithatholo yabefundisi. Ilona elingethusayo kayonkosi. Sizingane asikaqedi ngisho 2 months umuntu ezelwe. Ngicabanga ukuthi inyanga nensuku namhla zembe ezibaluweyo kayibonkosi. Lo khulumayo umntwana wakwaMzulweni Sibongo ezweni laseHadingi kwisifunda senkosi yakwaMachi kayibonkosi. Khulunywa ngogagani bantwana benkosi. Sizingane kodwa indaba zibekiwe zigciniwe nababafowethu abaphethe imishini. Qala kwakunento ekwakuthiwa ama-tape record akayibonkosi. Futhi zigciniwe nakobaba abakwazi ukugcina izinto abane-memory egcina abantwana benkosi. Bayazixoxa kayibonkosi. Cha, nami ngithi kangithinte. Inkosi yasezulwini ngenye imini eManazaretha sekuyisikhathi sokuziqhenya ngoshembe. Ithi umuntu uma eziqhenya ngoshembe kumele athenge isuti enhle kakhulu ebizwa ngegama layo abese igqoka afase uthayi wakhe. Ithi angabe sasigqoka izicathulo. Ithi uyothi maweqe emgwaqweni eThekwini eyaziwayo emkhulu lapha ekuthiwa West Street. Babe sebekhwebana bodwa abantu bathawu waze wagqoka kahle umuntu wayilahla ngokuhamba ngenyawo. Ithi ngenkathi uyothi nginoshembe kayibonkosi. Ithi ngenkathi uyothi ngoba nginoshembe ithi khona ukuziqhenya ngoshembe lo. Sike saziqhenya ngoshembe kayibonkosi. Lo sithathu unyazi bantwana benkosi likhombisa uNkulunkulu balo. Lithi lisekhaya elisha eCape Town elokishini. Lithi Manazaretha la ngimikhona la lisestadium kayibonkosi. Lithi baba nobaba mkhulu abakaze bamela kodwa ngenxa ukuthi sekumemila nabo sebemile. Lasho njalo. Lasithatha la sibeka phezulu kwentaba Table Mountain ingane zakwethu sasihamba ngezinyawo sifaka eMnazaretha. Ithi indoda yomlungu itshena unkosikazi wayo siphezulu enqabile amanye amakhehla akithaba efundisa athi angesigibele thina lento obinganqamuka noma yini. Wehlula abaphathi balapha abantwana benkosi bethayo baba abadala bazogibela ngo100 rand baye entabeni eTable Mountain ngoba icash lakhona ukugibela ithikithi kwaku250 umuntu. Kodwa kwathi abantu abadala bazokwenzela idiscount kube 100 rand. Abangcaba abanye obaba bathi hayi sigibele thina lento inganqamuka noma yini ngoba sasihamba emkhathini kayibonkosi sihamba nonyazi khona ukuziqhenya lo. Saze sawufika sasithi siye Robben Island kwaphela amathikithi. Ithi indoda ngizoya uGagani indaba eyodwa Manazaretha nangakithi wafika uGagani efoundation kayibonkosi. Thangi unyazi kade kusefoundation labuya nemjiva yamakhosi emibili okufakaza ukuthi wafika uBhombela efoundation. Xoxelo indoda engesilona iNazaretha esonto egospel ithi ngake ngayibona indaba enkulu ngabona uShembe senza izimanga ephilisa abantu. Thina indoda yayihlaba ikhwela thina sikholelwe kumphatheni umuntu mayizomphilisa. Ithi kodwa le ndoda yayihlaba ikhwela ithi cho. Thikwenzeka izimanga. Fika indoda inezifumbu. Gagani lithatha unyawo libeke phezu kwesifumbu. Ithi le ndoda baba ngenza isono kwavela isifumbu ngenza isono kwavela isifumbu. Kodwa ubaba mkhulu uthi mntanami lala.
lala le ndoda ijija ngesisu thatha uBhombela abeke unyawo aqhwelele phezu kwesifumbu sehle isifumbu kuhle kwethaya lemoto. Izo lezo ndaba abantwana benkosi ethi sizibabaze kayibonga inkosi. Zoba uNkulunkulu kwaShembe ithi inyanga ezulu maNazaretha tshena nabantu ukuthi nisho ngani ukuthi uShembe uNkulunkulu. uBhombela maNazaretha nina ndinayo into eningabonga ngayo uShembe. Nina nemali enayo ngekaShembe nezinkomo enazo ngezikaShembe okungenani zamani nezokulunga. Kuphi ukulunga boba? Okulunga kuphi? uNkulunkulu angathi angasipha abantwana benkosi ukungazi ngaphezulu kokwazi. Into esibulalayo thina ebandleni ukwazi ngaphezulu kokwazi. Sibulawa ukwazi ngaphezulu kokwazi. Sehlukana ndlela unyazi losihola kungekuhle eManazaretha ephume wonke uhulumeni ngaleyo mina. Ithi inkosi ngathi mangifika enhlukana ndlela ishama azathi amadoda ayisazi ngaphezulu kokwazi abuza athi uyapi manje. Aya kuthi mlandele makhosikazi akithi. Nani madoda mlandele. Athi kasiyazi thina le ndlela. Hlukana ndlela. Zintathu indlela. Shaya ama-azathu unyazi sibuze ukuthi ubaba uyakuphi manje. Uqalazo wasezulwini wathi left and right. Wasethatha right indlela eyayingaziwa muntu kodwa ababelandela abalandela kayibonga inkosi. Yajika khona insizwe eyuza kwethu umfundi umthandazo kwelinye lamathempele oMaritzburg esasiqoka njengayo yayihleze eduze kwami bantwana benkosi engethuka mayigumula izingubo zayo zesonto kuvela i16 shoot la equlwini yayo iphuma nayo ethempelini. Yasala lapho leyo nsizwe. Ngethuka ngathi inkosi yami esontweni noma sisemthethweni kodwa phakathi esontweni 16 shoot. Lensizwa yabuza yathi yaphi manje. Yangathi mlandeleni. Zizwe zonke nani madoda. Bantwana benkosi angangixoxa indaba kwaNkabani yodwa. Lo muzi wakwaNkabani ukhona ngakithi. Izingane zakhona zikhona, insizwa yakhona ihambe kabuhlungu. Ekuyiyona ezalwa ilensizwa olathi uBhombela mayivalelisa uma wayo lensizwe suke ekuphakameni lathi wathi uBhombela hamba mntanami kodwa ungisiza mawufika ekhaya ikhona into yami wathi mayifica leyo nto yami ungiphathele yona. Sengathi bantwana benkosi singavuma uShembe sibe izinto zakhe. Amen. Okuyothi ngenye imini mayithandile esifake ezulwini asifake emjiveni babuza abalindi bathi Shembe yini lo ifakela athi into yami bantwana. Waseyalezela ubaba omkhulu wathamba mntanami kodwa uthi mawufike ekhaya ungisize kunento yami uyoyifica uzongiphathele yona. Sikhathi esincane eManazaretha kodwa ngethuswa yizwi elithi kungenzeka yini ukuthi kanti samathwese imithetho athi asibonanga. Mayifika abantwana benkosi umama kwaNkabani mzimkhulu. Siyabonga ukufakaza okumnandi siphiwe befundisa inkosi sibabusisa. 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 Siyabonga ukufakaza okumnandi siphiwe befundisa inkosi sibabusisa.